Malithandane kahle ibandla lizokwenza ukuthi nangeyiphiwo likhonzane kahle. Yabona ibandla balikhonzana kahle ngeyiphiwo nokukhula kwabo kulula. Khula kwalo kulula kakhulu. Uma ilowo nalowo ezozazi ukuthi emzimbeni kaKristu uyisiphi isitho. Bese mfundisi uncipha laba abalinganisa benzayo. Abazi siyaxoxa mhlawumbe. Ukuba nephimbo akusho ukuthi joina i-worship team. I-worship team i-qualification yakhona awubona ukukhula kahle kuphela. Mawukhula kahle angokhipha i-CD sinqasho uzocula ngemali unkulunkulu ongahlangane futhi nayo. Kodwa nakwa worship sisuke sidinga abantu abazokwazi ukususa ubukhosi bakhe ezulwini uzothi kababa emzingazi bemsusa ngamaphimbo abo bemsusa ngamaphimbo abahlukeneyo. Labo bantu ke akubhekiwe iphimbo elimnandi kodwa sibheka ubudlelwano phakathi kwalo onke inkosi ezulwini. Ade hlala ngithi baba sisemzingazi, ade baba sisuke emakhaya sidinga wena, ade baba ubona ke konje ngawe, ade wembeka amandla njengengubo ugibela amafusha ngenqola amehlo akho kabhekeki akasime njengelanga likhanya ngamadalo. Ade nomsila wengubo yakho ugcwalisa itempeli. Ade wena baba Alpha Omega, uyisikalo isiphetho. Ade wena uNkulunkulu ubeza imhlangano lewa uNkulunkulu uyehlulele bathandekayo edumisa. Omuntu uphume ekhaya engadlanga, omuntu uphume ekhaya kuqathwane ekhaya kunesipikipiki, omuntu uphume ekhaya kungahambi kahle kodwa inkosi yenkazimulo engengiwe abadumisi ilethi induduzo ilethi ithemba isulinyembezi. Hayi bathandekayo abanye abadumisi bazosibongela enkosini baba siyabonga wayilonga impilo yethu eyingozini zonke eyifweni kade ngisesibhedlela ngaphuma ugingela imoto ngaphuma ngike ngadutshulo ngasinda ngike ngagula ngafa. Abanye bazosibongela njengoMiriam wasebhayibhelini lithi ibhayibheli bathi babeqeda uwela uMiriam wabiza i-worship team, wabiza abahlabeleli, wabiza u-keyboard player, wathi bafowethu kunengoma engiyibhalile ingoma yakubonga. Ngifuna ukubonga lo Nkulunkulu izinto azenzayo. Babuza ithini ingoma? Hayi bathandekayo le ngoma ngiyizwile inkosi engipha yona. Kanti uyinkosi ephakemeyo. Mbongeni ngokubihasi nenkweli yalo oluphansile olwandle makabongwe uJehova osipha amandla okunqoba konke. Umdumiseni ngezigubhu namahambu namagemfe wabuyinkosi